kukhona lento yokuthi nanguzama uzama uganele kwaMvundla wathelwa ngenyongo ungizwe kahle umuntu uMvundla amen wathelwa ngenyongo uyakuzwa lokho bese dlule emhlabeni usihle noma mhlawumbe usihle engadlule yasibeka nje kukabili uzama bese phunyuka ayothola umntwana ngaphandle kumbe mhlawumbe angaphunyuki adlule uMvundla emhlabeni sekwenzeka kanjani ke lapho mama Khoza usethola abantwana ongebona baMvundla umbuzo uthi abakabandla abantwana ekubene ethole ngenyongo kwaMvundla lezo ngane amadaka amalongwe akaMvundla now useza kumina umkhize akasazi isintu usephambanisa inkomisho umkhize usethi enganeni zikazama hambani nina niyobiza isibongo sika ma wenu noma ubaba wenu akayonithenga lapha ayikho leyo nto idaka lidaka nje ilongwe liyilongwe isiko isibongo esababa esalapha kaMvundla nje esakaMvundla yilongwe lelo so ke angibuyeke manje kukhona lento ke kuthiweke sebenza manje ngani ima kubaba lo bandla isono sakho uthi uphunyukile kanye nozama angithi cha iyaphela indawo kuthiwa kwanezingane seniyamphutha kanjalo ubani ubaba lo umnikazi lo cha aphunyuke na akanangane lwana ungcolisa unkosikazi womuntu lo cha akaphucwa mhlawumbe izinyobulale uqala yengane bagcina oyibalo nje umuntu ongazabe nengane yebo uzama cha akusona uzama kufanele ageze umuzi wakwaMvundla ukuthi weqe isango iziko finish leza ingane amalongwe ala isintu leso akuthintene nokuhlola akuthintene nobungoma ke ilongo selidinga isiko lo wenzo lo bayi ingane nje la ekhaya nje lo kaMvundla ungubani lo mnqumeni umuntu ukuthi wayelungilongo yabona nje mama Khoza isabani nayingane yebo yabona singasiphika ngoba sisiphika mina ngiyengijabula abantu abathi ayikho lento kwasho wacima uyiphika isintu sithini nankingi uziphika isintu sithini enye into futhi mama Khoza nansi uyabona iscience western science isebenza ngani ngeresearch and experiments and what happened nginabantu mina ugogo nomkhulu abangazange benze njani bashadiswa abazali banzange bachadisa yagezwa leyo nto baqhubeka bagcaca they're doing very well more than 40 yayibona leyo nto so ke ama case studies lawo akothi umuntu umethi into ayikho akhomba ukuthi ayikho ngoba nakho lapha ya kodwa uma umuntu ethi into ikhona khomba ukuthi ikhona ngoba nansi ngeke kubanjezelwe ukuthi ubaba nomama you see umuntu la onenkinga owumlanjwana kukhona lento yabantu besilisa umuntu athi ngoba sengiyaganwa sengiyobiza isibongo sika baba kodwa ubaba engenzanga lutho kwenye inkathi ubaba wahlawula kuphela mhlawumbe ubalele ukuthi ziyoqhubeka iqhuba sithi ngiyayizwa into ehlale ngizishiya asithi ke manje ubaba obahlawulanga ubaba wakho umkhizi kodwa ke manje ubiza isibongo sika mama yebo usuyathola ingane ke manje yebo sezoze zibe ziganele kaMkhize akushona cha ngeke ngezigane fanele ingazotshelwa yimina nabakaMkhize nina kodwa manje ini nibiza isibongo sika mawe uke umfana izikuzonda ithi cha phela mina ngifuna ukugcaba mina ngizofuna wenziwa yonke into mina ingakho ke namhlanje mama Khoza sinjani sinamaphara ingakho sihlupheka kangaka ingakho ezikoleni ingane zethu zingaperformi ingakho sineyinkinga ezingaka uthola umzali ehudula ingane zakhe ethi angene esigodlo nathi baMkhize ngihlushwa yilezi ingane ile nto ke ngobani na siphika nokuhlola engabe sibheka isintu qala sithini